Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimantu mabuyu bambolonye uhlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Ufuna ukwenza sure uthelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Billy King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendele Bobo. She Popo. She take me to Kwabafebayo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Lomfana lona. Hayi lomfana hayi lomfana. Phela ngibalandelile labantu labo. Lomfana lo bamdonsa ngekhala. Yazi ngisolani. It's either lomfana ufuna imali or angazi. Lomfana. Hayi akwesizwe. Mfethu, khamba kanjani sanibona? Ninjani? Mfethu ngathi ngiyakwazi mfethu. Asuke nemgaqweni hayibo. Athi ngiyakwazi my brother ngempela ngicela uze ngapha mfethu singashayiswa imoto. Ubani igama my brother? Hayi igama Joseph. Joseph. Sure. Awunalo elinye? Joseph. Awuna mfethu welcome. Ngishilo ngiyayazi lenkabi le. Yabe ngigcwalisela usho igama elirong. Uba mfethu igama lakho? Mfethu Joseph. Elinye hayi lelo. Ufuna ukukhanda igama? Awulikhandi mfethu. Awukwazi mfethu kuyini ukuzalwa ngegama elirong. Mfethu Joseph. Stickada. Joseph. Hey. Stickada. Ngistikera. Ngiyakwazi ukuwabona ama-fans akho Joseph emeza kumina. Ngwabona kude. Unama-fans amaningi Joseph. Akuwena lo Joseph engicabanga ukuthi uye. Ngangingadlali nawe ibhola ecrash. Fana awuwa. Awuwa. Yini ngimdala kakhulu mina. Uthi ngangingaba nawe crash. Ngangukhipha mina. Nje mahlekazi khambani nisizwana. Ngiyadlala. Ngiyadlala Josie. Mina igama lami mfethu nguKing. King Ginger, ngiyinkosi nje umhlabo wami. Konke lokho botanic garden, konke nalamasaka laba bamalokhuzana laba batohoza khona laba. Laba bangidelelayo, hayi bonke. Kodwa labo masaka nje bala egarden botanic garden court. Some of them laba bangijwayela kabi ya. But ngibaphethe. Mphuthu wami ngiyanibona wena noma sister kade sinilandela ngiqhamuka ngale ezantsi ngaseyitolo. Wena noma sister are you guys together Josie? Obvious. How sure guys? Sisome nobody come. Mandisa. Mandisa ngicela ume ngala Mandisa. Khona sopheya ngalana. Mandisa ngifisa ukwazi kuwena Mandisa wena no ku Joseph ngathi yini mhlambe into oyithandayo ngo Josie? Oh yena uyambona nje. Umuntu onjani? Hayi. Snake ne? Oh Joseph. Yeah. So sister uyayibona ifuture between the two of you wena no Joseph? Ay sase elfo uthi ngasho ngoba nje yabona. Sase ne? Yeah. But yonke into yamahle ku relationship yenu. Yeah, so far. All right. So Joseph uyakuka sometimes like manijabulile. Like Joseph. Hayibo. Joseph. Abantu abafishane bayaqukulwa baba. Umqukulu umbekela agaxelisa inyawo kanje mfethu. Funa ngifundise yonke into Joseph. Wena Joseph uyayibona in future? Njengoba basho mfethu sase labo. Sase ne? Sa relaxile wani uma yeah. Sure. Sister, ngifisa ukwazi kuwena. In a scale of 100 ungathi Joseph umthemba kangakanani? 80. 80 ne? Yeah. Wena in a scale of 100 ungathi usithemba kangakanani?
100. 100 ne? Yeah. Alright. Ukhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle kaBhuti Joseph? Oh, iyaphi imibuzo yakho vele? No, Oh, yabuza nje. yebo. Oh, ayakekho. Akekho. Uthanda yena kuphela. Joseph, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my sister? Mina nje ayamhlipha nje. Ne? Ahlipha nje. Wena usithemba kangakanani? Asika 90. Ne? Yeah, 90. Awuyithembi na Joseph. Ayikuthi angithi like Unokungayithembi kancane. into enjalo ya marafiki ngiyasithemba 90. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my sister uthoba nje kama? Mandisa. Mandisa. Akekho nje Mandisa kuphela. Mandisa kuphela. Okay. Only Mandisa ne? Joseph. Ikhona into efisa ukuyixolisela kuMandisa mhlawumbe yakuyenzeka but wayilungisa mhlawumbe kule relationship yenu kodwa u feel like you have to apologize. Kahle mina uMandisa mfethu washo na ukuthi emsisiswayo ngithola. Sure. Akashoti ngalutho makanami uzi nawe uyazi ngithola. My powers with that. Into enjalo nje ukuthi ngixolisele Ayikho. Yeah, ayikho. Sister Ronnie konke efisa uyixolisela ku Joseph. Ayikho. Sister, uma ungafanda ukuthi Joseph uyachita ungenza njani? Yo, angazi. Ne? Yeah, like angazi. I unknown leyo ne? Angazi. Josie. Yeah. Uma ungafanda out ukuthi umama uyachita wena ungenza njani? Njengoba ni together in this. Ayifethi ngishilo ukuthi ngiyamthemba nje iyaza yenze leyo nto. Ngiziyenzeke lo. Wena Joseph, indaba ube grump engathi asiyi. Asiyo, ayithi ngikhuluma iqiniso nami iyazi angijidela manje usuyazi. Akekho uchita mfethu la phansi angajola naye 50%. Sure. Into enjalo. Sibambe kanjalo. Sure. Okay. Sister ngicela unike uJoseph yakho umtshela ukuthi uyamthanda. Ihug. Ngoba Sister angithi nithi niyathandana. so mele sipruvele wena ukuthi siyathandana. No aningiproveli mari yakhe nani sesiqeda ukubuza imibuzo engaka. Awumniki. Okay. Before nginitetela bafethu nihambe ngiyabonga mfethu isikhathi sakho ne. Kunento esiyithunayo la kuthiwa loyalty test. I-loyalty test ithiwa by switching phones for 60 seconds. Wena my brother ugaya umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check on WhatsApp. Wozani ngala bafethu. A-check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo bani. Same applies to you nawe my sister. Ngokunjalo angithi wena sister awunankinga ngoba ufihli lutho. Yo, ifoni yami why? No angithi awufihli lutho. Yeah, ngifihli lutho kodwa mina nomuntu wami uyazi ukuthi ifoni yami eyakhe yakhe. Ya vele kusazoba eyakho. Naye yakhe kuzoba eyakhe. Hayi ukuthi mhlawumbe usuzomupha. Ari invade privacy za each other. No asiki kwi-privacy ya each other. wenzani? Ngiyobheka kuwe naye ngendaba zothando. Ukhona nomunye umuntu oxoxa naye uthando ngaphandle ka Joseph. Akekho. Manje why you grumpy? Ayikho graph. Joseph, how do you feel ukubona ukuthi umuntu wakho grumpy uma uthi ngikhuluma naye grand when it comes to indaba zamafoni? Yeah, bona umbuzo wakho mfethu kuyakucaca ukuthi vele asichekelana amafoni bese. Ya mara mayinqaba kanje. Hayi mayinqaba kanje mfethu. Ngokwakhe mfethu. Decision yakho. What's in the phone is in the phone. Anginandawo ezengokuthi ngithanda. Mfethu imani ntshola kanjani mfethu kanjalo uyamthanda noma niyadlala mfethu. Sister indaba ungafuni ukucheck ifoni yakho shuthu uyafeba. Yabona ke ma. No but Serious ngiyayizwa. Ngiyayizwa. askis. Okay wena uthema ufebi. Let's ifoni yakho ke. Foni yami. Na khona ya nakho. Ayicimile nje. Hayi lutho bunge kuyiphathi ifoni ecimile. Hey lo mjidi. Letha sister indaba manje. Yo, bam. Kwenze njani? Lutho. Ngicela uze ngala Mandisa ngapha Johnny Why my mala Joseph angithi ngenzela ukuthi sishintshane ngamafoni uma check ifoni yakhe wena uma check ifoni yakhe ngibe nawe naye uma check ifoni yakhe ngibe naye sure indaba nini soqala ifoni yakho Akunaproblem wacheck yami. okay uvulela Tango ngambela na WhatsApp mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yize izobe idliwa uJozi showcase. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. We are on WhatsApp right now when we are about to type the trenders type lapho uthi I love you Joseph Fethu ungangitsheli wena ukuthi fethu amachera awayiweli la kuwena ngangitsheli wena ukuthi abakusheli
Kwenzakalani mfethu? Awakusheli namantombazane. Amachera obvious izumcheat naye ngibona nginjani bazongifunda Sure. ngithola manje obvious bene ngishayida ayide rejection ngoba ngiphethe imama kayi ngithona kahle kahle ngiyamhlonipha ngithona nje Sure. afi bakhona vele abangishelayo. But yeah, I resist that idea. Vela bala sister. Phela mina. Vela wena ngicela ungidilithele ungithaphele uthi sex. Awuthami, awuringi nabanye ogele mhlawumbe ngeShambok. Angizonga Ukuringe mhlawumbe ngomcibisholo nabanye. ngimcibisholo. Vela ba. Phela mina. Okay, ngicela ungidilithele seswami lapho ungithaphele uthi mani sibone ukuthi imali uyipha ubani o uyipha bani. Ngiyafana imali yonke iyakuyi. Asazi ngizwa ngawe ngomlomo. Hayi ngiyasivela mina noma makhe la. Fuck. Ngicela ungidilithele lapho uthi come outside. Njayami kokubuza ufuna achieve opportunity leyo. Why mfethu why it seems like you are attacking me now? Ho angatheki ngiyakuza ufuna achieve ani moyenza dealing. Lesiva grand we are stop like this izanto yenza. Why wenza kanje mfethu? Why ungitreata kanje mfethu? Awuthami vela bani? Mandisi ngicela sami. No, sesiqalile. Hayibo. Vela wena. Yeah. Okay, keep delete lapha phakale emoji brinjol pentshisi nalamanzi athi cwa impophomo. Wena athi nganti uhlala kuphi? Kukuphi kini ekhaya kha. Njalo ngizalile eJozi ngiyanakhaya. Awunakhaya. Ungaba isibongo njengoba unegama lesingisi Joseph. Okwamaseko. Hawu. Umzulu. Vela ba. Saqhamuka mina. Delete lapho sister utype uthi come outside. Bese. Abangasho. Oh bengushilo. Oh fuck. Thana I miss you fake neyathi red. Hawu. Maseko mfethu. Yazi abafoni bazophoxeka mfethu mabekubona wenza kanje. Bangihlonipha mina abantu bakaMaseko. Sho kanje. Yeah. Uyawudlala mfethu Instagram noma WhatsApp? Unjalo noma Facebook? Ngidlala Instagram phela. Udlala Instagram phela. Cela seku Instagram. Yes. Yeah. Ngiyashutha. Umveze. Shasha. Ngena la ku DM. Thana love you. Okay. Might no results ungitshela. I lose. Fuck. Ngifuna. Yindaba mfethu wena ufuna uku-achieve nalento ke yakho ke le obuthi uzama ukuyenza. Baby ukhuluma ngani kahle Cela ngivulela le ukuthi ungiphuca ifoni ngisayi-check vula. Le ukuthi ungiphuca ifoni bengisayi-check ngaleso sikhathi ubufuna uku-achieve wena. Yazi asithune dile ngisiva nje yami. Okay. Ola njayami. Now WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye izinja la ungitshela ngoba lezo zinja zobe kuyizo ezidla umuntu wakho. Amachite engisipana nawo la ungadino. Ngisipana nabo abaveza kancane amachite engisipana nawo la abafethu. Danko buya bafowethu labo. Type lapho uthi I love you. Wena sister abakushele njengoba usumolo right kanje mfethu. Lutho yazi. Faka ama-outclap. Uqalile. Vela mina njayami la. Vela mina. Delete lapho uthapha uthi sex. Savela mina. Delete lapho uthapha uthi money. Yakhona. Awusho ngani ukuthi Sandile ukusendela imali? Ubani Sandile? Oh. Hey, eish. Mara yabona mara No. Usafuna ukucabanga sister. Kinifotsa khaletse. Into zakhale kuphi lana wena nalo Ungithumela imali kuphela lo muntu. unamanga buka lama conversation nakho buka. Haw.
Joseph kanti indaba mfethu ubungazi ukuthi uma sister uyachitha noSandile or uyamazi uMsandile. Mhlamba kusukuchita maybe umsendele imali bekadinga for something. Ngena la ku media ke uyibonela. La. Ngena ku media. Sibone ke. Awukwazi ukuthi umfana akusendele imali aphinda akusendele izithombe zakhe nawe umsendele izithombe zakho. Mina ngivele ngime ngesithombe anikwazi. Letha ngibone letha. Yo no. Joseph. Ulala noSandile. Yehlisa umoya Joseph. Ungenza islima manje silala noSandile. Joseph. Joseph usukulwa. Bekuyiphutha. Awumbuqi ifoni. Ukuyiphutha. Awungisiza. Iphutha ukulala. Kahle wena Joseph. Wena wenzani wena? Joseph wena yini? Ulala noSandile. Manje ungayizi kanje. Joseph yazi mfethu umuntu ohloniphekile angifuni ukukurapha edustini mina. Wena ngabe mlahla lo muntu sister wena no. Angilahlele ini. Okay, ukhawenzani no Joseph no Sandile? Mandisa. Yeah. Yabo uma ngekulo nginganika nikhulume kahle. Ngicela ungalo. Yeah. Siyeke sihambe sikhulumela ngendlela yethu. Nikhulumani? Indaba zethu. Hey. Awayisengifuna Ngeke sizambele. Wasengifuna ukuyikhuluma nodwa ngingekho. Ngiyacela sanga. Ngiyacela sanga. Na awuthama uhamba naye umuntu wakho. Ekujolela, ekuchithela. Sekusala ngale bodyguard yakho. Emfethu ekucontrola lo mntwana. Joseph, la ingane idonsa ngekhala boy. Joseph, wiki son. Joseph, wiki. Wazwa wiki Joseph, yazwa. How? Wazwa weak Joseph. Awiki Joseph, ayi. Wiki. Unteke Joseph. Udonswa ingane ngekhala. Ngimthembe kanje mfethu. Uyishilo lento baba mabesezale ukuthi hayi udonswa ngekhala. Uyishilo lento. Hayi. Weak. Hayi weak Joseph ngiyaqala ubona Joseph weak kanje. Weak Joseph, weak. Bengimthembile weak. Nami ngihlezi ngimbona ngithi hayi Joseph weak. Hayi weak. Bengitshela ukuthi khona umuntu lapha. Weak akunalutho. Khuluma nje kuphela. Hawukhuluma kakhulu lana. Umfana unjani lo khuluma kakhulu? Kuphela. Umaseko. Umaseko mfethu. Zulu. Weak umfana wezwa. Wa weak uJoseph we. Weak lo. Ayikho lento. Take me home. Ayikho lento. Take me. Ayikho lento. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambo lunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.